Yehla bambolwami yehla thandolwami no ngena ngoba sozilahlele egumbini lami ngena hlale phansi khosisi right busithathile iBP ish ngiyacika ningibangela istress esingekho hlala kahle enu relax ne relax ngifaki lona yabona ihlali lona ibhande leBP alihlali relaxa how right okay khuluma are you sexually active ngiyabuza ukuthi usexual active na ngiphendule kulo mbuzo how ngalokho uyale nale ne ngalokho uyale nale baba mangibuza umbuzo uphendule straightforward you sexually active okay gcineni ukuthatha amagazi awuzongidictate ukuthi ngiyenze njalo umsebenzi wami ngizokuthatha amagazi manje because kwamele ngazi ukuthi ngidila nani ngibhekene nani uyayizwa into engishoyo so don't relax yabona neBP yakho nje inginikeza izinto engingazi understand relaxa aw yelukuthuka manenza unprotected sex lengaphandle anithuki ngicela urelax baba ne otherwise ngizoxoxa papa ne ngizoxoxa papa because awu cooperate ngizoxoxa ngimoshela isikhathi no ungimoshela isikhathi ngicela uphume tu lethe le bhandi lami leBP khosisi